Bocha ngafaka sabukela bakangela bakamthola amathulusi okuzanya ngoba sevele bichithekile. Hayi ngithi ngumfana kade ngicabanga ukuthi nagcina ungibona cha bengisesemanzini emnyama. Ngithi ke ngike ngithi nje ukumbeka nje sithombeni usuku namhlanje lulonkana. Siseqala wothala la sikhona njengamanje ushaya insizwe phela isimemile ngoba phela niyazi umhlabuhlangene ushawo wonke KZN kahle South Africa yonke iyonkana iyaphumelela. Hayi ngithi abalandeli bomhlabuhlangene uBocha Bocha usakhuleka la igcine khona. Ngithi kunompembe la imaziyo uNgongo ufuka Ngongo usiba sedikazi imfene enomsila ngaphambili ngangemuva esibone esimnyama sabona singane zabaleka zawutshelona abathoni yini na ngifuna umuntu onekhathi ngomboke lo. Ngithi abalandeli bomhlabuhlangene ufuka Ngongo nje manje ngoba umuntu kadokotela simena ngichazela sona before okusho ukuthi akaphumelelanga ukuba khona njengomuntu obeyakhulume nami ithi nje ungakhulumi lapho ngiyampolisela kodwa kungekudala nje uyalulama lo mbhemu uyalula mpela kungekudala nje nizombona khona kumhlabuhlangene hayi kodwa ngabe kuyingozi
Nina bakwa Makhanya nabakwa Mgabhazi
Ondoli bengithi nje angibikelele ngoba phela ningomakhelwane sihlangene ngobuhle la insizwa engazana nayo uDerrick angilahlekile emengila insizwa nje engaziyo siyazana nayo kakhulu uDerrick akazi ukuthi sengifikile ngivele ngafika nje ngazohoba la sengithi hayi ngenxa ukuthi phela nami ngiyayithandela ukuba njengani ngiyakwazi ukuthi kuba nje sengithi angizonibingelela nje ngikhombisa ukuthi nami ngiyayifikela Pimba
malume.
waseBuyano. Hayi nina abalandeli bomhlabuhlangene ngithi hayi ngithi futhi uyambijana mina. Unazi mhlabuhlangene njengamanje usanabile la ekhaya. Wake nganichazela nje ukuthi phela bezushaya umzwendoda ujatshulwe kuwo. Okusho ukuthi mhlabuhlangene ke njengamanje nje uba unabile nje akusekude ukuthi usudonsa futhi unyuka ngesigaba zawo noma singazi ukuthi abanye ngale bamkanjani kodwa ngokuxhumana nezingcingo siyazi ukuthi yonke into isemkahle ngisahamba kahle njengenjwayelo sithi ke sibonga ukuthi thina kuleli side lethu la kulekhaya kulomuzi sibona sisahleli kahle umhlabuhlangene muhle wonke njengenjwayelo ngithi ke ngubhoja angibonge ngizophinde ngimuphe amanye amazibela la